Sizwe. Ngathini kwena? Ube ngakaqedi ngisho ukuvalisa ngumama. Ngihleli lapha ecekeni ngizama ukulungisa iMercedes Benz yami. Kodwa angenqake ngokusheshsha. Sizwe. Angizange yini ngisho kuwe ukuthi hlukana noPhakamani. Anensi isizwi la ethi khona hlukana noPhakamani. Angizange yini Sizwe ngithi kuwe hlukana noPhakamani. Ngingabe ngisazi ke noma ngiphendule noma ngithule yini. Asondele kimi. Kuyoze kube nini mina nawe sikhuluma into eyodwa. Alokozula kanalamehla ngiphisele ngawo njengoba egobele kimi nje. Umoya ophuma nezwi lakhe uyashisa. Angikaze ngimbone umama ethukuthele ngalolu hlobo. Ashikizelele ngesisikhwama sakhe yongena endlini. Ngesabe nokubuza ukuthi bekunjani emsebenzini namhlanje. Namanje ngisehluleka ukuthola okuyisona sizathu esenza umama angamzwisisi uPhakamani. Yena kudala engixwayisa umesho ngobungozi bokuhamba nalomfana njengoba kuyindlela abuyambize ngayo uma esezama ukungicenga ukuba ngihlukane naye. Umama kaqonda ukuthi uPhakamani akusiyena nje uclassmate lapha kumina nomngane. uPhakamani ungaphezulu kokuba indodana yesigwili le abaningi abamchaza ngayo. uPhakamani umne wethu engikhuluma naye cishe ngokuningi uma kungesikhona konke okuyizinselelo zalempilo engivukela kuye ekseni ngilalele kuyo nasekushoneni kwelanga. Ungumgqomo wami kaDoti engithukululela kuona cishe konke okungenza kwesinye isikhathi ngifuna ukuthatha intambo ngiyilengisa. uPhakamani amazwi angisimamisayo angiphakamise nalawo umoya wami uyalela unikezela. Akayisilutho kokuchaza umama nabaningi abambuka ngeso lomfanyana ongispoila ngemali yakubo. Impilo engiyiphila noPhakamani mina yenza ngikhohlwe na ukuthi kukhona imali nayo ngoba isihloko semali engxoxweni yethu asikaze siyithola indawo. Kuphela sixoxa ngokuceba nokunotha komoya nenhliziyo ethakasileyo. uPhakamani umngane engayimisele mina ukwehlukana naye ngisho ngabe kuthiwa ke lokho kungamhlonipha umzali wami. Masinyane ngikhumbule ngokusheshsha ngiqukula iMercedes Benz yami ngiyilengise kwesobunxele ngiphuthuma endlini. Akekho edaningi. Ngiqaphele inyawo ivela phezulu kombhede ekamereni lakhe lokulala. Ulele ubheke phansi. Ngingene ngesinono nokwesaba. Kusho ukuthi akalele nangephenduka. Ho. Umama uyakhala. Futhi lokhu kwesilokozana. Sizwe. Ziphophoza. Ayibambe ngesandla ngesikhathi zehlele eshethini leli limhlophe abeligqoke emsebenzini. Ngime ngasemnyango ngesinono ngigobe ngibeka phansi iBenz emva kwami. Kuthi mangiye kuye ngiyomthulisa kodwa kungesinde. Kimi lili ngime. Kungani ungafuna ukungizwa? Avuka umama ehlala ngesinqe. Adonsa iphepha lokwesula esikhwameni lesesiseceleni kwakhe lapho phezulu kombhede asule ekhaleni. Kusho ukuthi uvele wafike wasidriba nje. Akakashintshi nalezi ingubo abeyigqoke emsebenzini. Mfana wami. Sakuncenga ehlwebila. Ngikhahlela iBenz ngesithende ngize ngisondela ngihlale lapha eceleni kombhede wakhe. Kancane uyayincunza inhliziyo yami. Esho ngelikhathele ngifike lo munyu aqhubeke. Ngijuluka ngombe ngizamela nina nobathathu. Elulisandla ebala. Uzomndeni wena noAnele. Ngizama ukuzakhela ikhaya lami lamaphupha angafezekanga. Kodwa wena mfana wami awufuni ukungibambisa ngedlule kulesi sigaba semizamo. Uyazi angazi noma mhlawumbe ngisemncane kakhulu yini ukuqonda ezinye zezinkulumo ekama. Ikuphi uphawu lokungahambisani nokungabambisani naye sengikwenzile mina. Sisakhuluma ngayo yini indaba kaPhakamani la?
Usehleli ngezinqe manje embhedeni ulengisa inyawo esinye isandla sakhe siphulula ikhanda lami. Angifuni ufane noyihlo Sizwe. Na ungavuma ukufana naye. Nalapho njalo angiqondi ukuthi uma ukhuluma ngani. Kanti ubaba wayenjani? Noma ke mangithi nje unjani uma kuukuthi uyaphila la ekhona. Uma uhluphalana ke ngokukhuluma izinto nje avela ishiwafu. Ndlela thize unokucabanga ukuthi mina nginalo ulwazi lwezinto asuke ekhuluma ngazo. Angifuni ukukudunga umqondo Sizwe. Asisukile isandla sakhe ekhanda lami. Njengoba kuwena nje umfana, sekuwena oyongakhela isizwe esisha salapha emaqadini. Lesho umama isifana nesinkwa semihla ngemihla. Ungafunga ukuthi kukhona iphupha lokho evuka nakulona sengivele ngahamba mhlambe la ekhaya. Uma ekhuluma nami kusengazi ukuthi uphendula imibuzo thizena ayibuza yona bese sebenzisa mina ukuyiphendula. Umama ucabanga ukuthi mina ngiseyingane. Kodwa ke phela mhlawumbe uqinisile. Umfanyana weminyaka e16 owenza ibanga lesishagalolunye ubizwa ngeBhobhodleyana. Ilokho engiyikhona kuye. Kodwa ke phela ngimncane kakhulu kuba ngehlulwa ukubona owesifazana osempini nodwesho olungaphakathi. Izinto lezi senginokuyibona nakuzethu. Ngishawe uvalo uma ngikhumbula ukuthi konje kusekho nesikhathi lawo kuyofuneke ngazise khona umama ngozethu. Ingabe uyothini njengoba kubukeka sengazi ukuthi akafuni umuntu nje eduze kwami. Nkosi yami, ingane yabantu. Ngifuna ungakhela umuzi uyihlahluleka ungakhela wona Sizwe. Eqhubeka ekhuluma ubuso ebuhlome emkhathini walendlo ibona uyibuka nje ukuthi yayiyinhle. Umuzi wokubambisana, umuzi wokubonisana nokwemukelana ezifisweni zomunye nomunye la ekhaya. Bandla mama. Ngidabuka. Ngifuna usibambe Sizwe. Usihlanganise. Usenze imbumba mina nawe nodadewenu bobabili. Asukume eqaqinki nobhozeshiti. Ngifuna ukugugela emzini wakho ngiyisalukazi esikhombayo. Sendodana engakhohlanga usizi likanina ebakhulisa ebathwele ngamazinyo komdlwane wenja. Agaxi iyembe ngaphakathi ka-wardrobe osutshekile. Ngifuna ungakhohlwa Sizwe sonke. Ngifuna ungivuselele umuzi. Efaka iskipa sakhe semihla ngemihla. Useqala ukubohla manje. Upho Anele, lihamba kanjani ibhizinisi lakho? Anele ulele ngaleso fini. Ubuye esikoleni walala. Ngibona ukuthi iyamphoxa leyo ukuthi ungene wayoyishwe bembhedeni engasabhekanga nokuthi ingane yakhe uthunjana pho iphi. Bese lile. Ngingaqondi ukuthi umama uzozuzana ngalombuzo noma uzama ukuzwakala njengomama onakekelayo. Besilinde wena nje ma. Ngiphendula ngolaka nolufihliwe. Ukhona umuntu ongasibuza ukuthi sidlene ebazi kahle ukuthi ukudla thina sikuthola uma kufika yena. Ngesidumo abuyele ekamereni lakhe kulokho ayivalele ashude ngaphakathi. Ngihlale phansi lapha eceleni kwesicapha sakhe ngizama ukulalela okwenzeka ngaphakathi. Ngithatha ibenzi yami ngiyikinatela kokugcina ngiyithandela ngemicu. Ayiseyinhle nayo. Ungafunga ukuthi ngeyangempela. Lena ke ngeke ngize ngiyidayise noma bengangincenga kanjani oxolana. Eyami le imoto yamaphupha ami le. Yiye ngizohamba ngayo uma sengiphethe lo muzi umama athi ngizowuphatha. Masinya ngikhumbula ukuthi konje kukhona iorder ebelifikile lika 0 ethi ufuna ngimakhele ilole elihudo linqola. Ngizombiza embeqola imali le. Phela kuumsebenzi ukuhlanganisa ingcinga eziningi kangako. Kodwa ke nabo bayazi ukuthi imoto yakhiwe yesami isandla iyabukisa. Yingakho bekhokha bengasabi nje. Ayikho into emnandi kimi njengokubona umama ejabula njalo lapha emukela imali kimi ngithi asondle ngayo athumele nozomndeni eUKZN. Ingenza ngizizwe sengubaba already. Ubaba ne uyadela waziyo ukuthi udunguza kweziphi intaba.